after me umethi isikhathi edliwe yinja kuzobe kungashiweleki yimi ngazokishiwo sinoma 1 o'clock isikhathi ngiyasibona so ngaze to guys kume ngo2 kumele uyamfana njengasaqhela iqhangiso kwamanje it's 1 o'clock. We're going to use the book of Judges abahluleli isahluko 16. It's a long chapter. Angizowafunda onke amavesi, I'll just take a few verses engizokhulumela kuwona. But ukuze siu-understand kahle uJudges chapter 16, singam-ignore uJoshua 11 verse 22. Ngoba if uJoshua 11 verse 22 ubengekho, ngaba sinawo le chapter esizoyifunda namhlanje. Le chapter sizoyifunda i-mistake ka chapter 11 ukuze sifike sesinayo la. Verse 1 uthi uSamsoni wehlela eGaza. Wabona isifebe wangena kuso. Verse 4 uthi emva kwalokho kwaphinde kwenzeka ukuba wathanda wesifazane sasesigodini saseSorok ogama lakhe linguDelila. Amakhosi amaFilistayini ehla eza kuye ukuba amyenge athi kuye, thola ukuba amandla akhe akuphi na. Verse 14 ngicela ukumeqa ngiye verse 20. Wathi amaFilistayini aphezu kwakho. Wavuka ebulaleni kwakhe wazithintitha, wathi uyaphuma njengasemhleni. Kodwa ngalolu suku wayengazi ukuba uNkulunkulu wayesukile kuyena. Asithandaze. Baba sezulwini, siyabonga ngosizwe lakho eliphilayo. Sicela Nkosi nangale emini nje uphinde uNkulunkulu uvuselwe nempeza bethu ngalo ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Ngo-2017 hlaka 11 kuFebruary kwakuyisabatha. It was my ordination day. That's not the issue. I had an elder, Dr. Jamas. Wayodokotela hayi lo wokujova but ngokwezemfundo. A tall guy. Olithandayo ibandla. Remember ukuthi PhD yakhe ubeyithole mhlawumbe bekuNovember. Saye ekhaya kuyi-celebrate ukuthi uthole iziqu zakhe zokudokotela. Wakhethwa uba ukudala. He was a member of the executive committee, the conference ewudala futhi webandla. Now, uma ngizogcotshwa uthi kimi, mfundisi, ngicela ngosuku lwakho uhlale phansi, urelaxe, ungatatazeli, ngizokwenza konke ekufisa ukuthi kwenziwe osukwini. Asijwayeleke njengabafundisi ukuthola abantu abaza kuwe nenhliziyo enhle uma ukuthi abalifunayo. Now ngahlehla, I still remember ukuthi evikini wafona wathi silungisa indaba ye-catering bekuzophekwa omama basenkonzweni. But nithi ngeke kuphekwe omama basenkonzweni mfundisi kulolu suku ngoba it's ordination. Ngithi mina baphela nje lento okuhlezi kuphekwa la mara basenkonzweni. Why kunenkinga nalo uthi no namhlanje ngoba it's ordination akuzukupheka. And I remember ukuthi for the first time enkonzweni that Sabbath i-catering yayenziwa umlungu. Ngathi uma ngibuka ngathi labuyizwe abelungu bazophekela thina singabantu abamnyama. Waphela waqeda. And I remember ukuthi I invited a guest owayezocula and imali yokuminvite yayingekho. He offered to pay amathikithi okuza nokubuyela emuva. Now ntambama wonke umuntu esehambe ekhaya, this guy uza kimi uthi, you have a guest well. Ithini plan yakho ngoba sekuphela isabatha uhamba kusasa uzodlala. Now there was a question engangakaze ngicabange mina. Usethi, mfundisi, nansi man, take out your guest.
Let me tell you the truth. That was his last Sabbath. During the week, he was involved in a car accident and he died. Sad funeral, conference in one venue. What a wonderful man. Now a picture, engangisele nayo kwakunento ethi kwangazi ukuthi wayazi ukuthi i-event yokugcina ayilungisayo. Wenza konke ayengakwenza. Wakhipha imali yakhe nala engacelwanga khona. Kanti ngoba usuku lokugcina alilungisayo. Mawungasekho ngoba kuzofika usuku la bese babikho khona. Bazothini ngesabatha lapho lokugcina? Owal enjoy. The truth is abanye bethu today kungenzeka ukuthi basesabathele elikhulu lokugcina. Mhlawumbe ngebekuthole elinye elilandelayo. Njalo weekend meetings lezisisho as if siya prophet discuss prophet. Ukuthi maybe today it's your last camp meeting. Ithini commitment yakho embusweni kaNkulunkulu nasembusweni yokuzayo. Nabazalwane, it's not about positions. It's not about yonke lento esiyifunayo. But it's about ukuthi egcineni uma i-theme ithi sikhumbule ekhaya. Sinohlelo esakho ukuthiwa ukhumbule ekhaya alumnandi lona. Njengoba lumnandi la ngoba abalahlekile suke becinga ihlobo zabo ukuthiwa bakhumbule ekhaya namhlanje. But ngifisa ukuthi though simemene kusuka abantu endaweni ezahlukahlukene ukuzobungaza lolu suku. Okusho ukuthi kade singekho ekhaya abanye bethu sibuyile namhlanje ukuzocelebrate lolu suku. But I have a question ethi ngoba kade ungekho la okhona bakwazi kanjani? You know, ngalekathi ngihambe ekhaya abakhonzi la engikhonza khona bakhonza endaweni yakhe. Ekhaya sikhuliswe ngento eyodwa ethi umuntu omdala uyahlonishwa noma wakhe. Na njalo uma singekho ekhaya bekujwayeleke into eyodwa ukuthi uma kuyi report yokuthi wenzeni njalo uma kuyi report yokungahloniphi umbuzo bawodwa ukufundephi. Akubuza ukuthi ukwenze kanjani because sewukwenzile kubuza ukuthi ukufundephi ngoba abakwazi ukubuza ukuthi ukufundephi if ukuthi bona abanawo ama principles okuhlonipha. Na uma ungekho ekhaya into iyona la ukhona uthi wena ekhaya kanje. Now as you are coming back home lento kade uyiyo la kade ukhona siyona ekhaya. Funa ukukhuluma ngibe mfishane ngenxa yesikhathi. Manje mina well known man Samson. Samson akekho umuntu ongamazi eBhayibhelini. Recently there's even a movie eyenziwe ngoSamson. Hayi le edlalwa ngokweBhayibheli but there's a new movie laba badlala uNetflix ephumile ngoSamson. He's a powerful guy. Very powerful. But engqondo kakhulu umuntu. Now uSamson before simjudge we need to understand one thing ngayo. Khona lento okuthiwa yuthando. Efikela ilenda, efikela idudla, efikela ama yellow bone, efikela abamnyama njengami. Yabo lento okuthiwa yuthando ayikhethi muntu ifika noma yini. Sakabona uthando mase lifikile. Alikwenzi noma ngabe kuthiwa bewukhonist enkonzweni ucula egruphini waziwa ukuthi mase kucule wena nezulu liyaphosa. But mawusothandweni akekho ojwayela ukucula uChrist engomeni. Akumzuza waziwa ngoba sonke masisothandweni sifuna ingoma ehamba nothando. Akuna ingoma nami engiyithandayo that I used to love. I think it's Brandon Otula, that song. And look into my eyes, you will see what you mean to me. Now, whenever you listen to that song, I lalelo umuntu ofele. Ilalo umuntu osothandweni ngoba ingoma ihlukanisa umuntu. Ngeke ungene la kushonwe khona ufika bedlala le ngoma egcwele la ethi umlilo uyavutha. No, at that time so ngekho umlilo ovuthayo ngoba abantu bafelwe bafuna ingoma ehamba nokufa. That is why bakukhona into eyodwa eneqiniso empilweni ukufa. Yabona noma ngathunga khonzi
masufika kucula ingoma zabaqabane, kucula ingoma zenkomo ngoba ukufa kuyakukhumbuza. Now abazali bethu, they will remember a lady called by Dolly Parton. About Dolly Parton ngekhathi zabo wait message it's too late. Wawusuka wazi once intombi yakshayela umuntu yathi it's too late. Noma ngabe uyifuna kanjani la back uDolly Parton wayevala onke ama-egret. Now why so? Ngoba nabo bekuyi-era yesikhathi sabo nothando bebe-understanda ngesikhathi sabo. Now sonke masisothandweni khona ugesi ongadonsi. Before we judge, we need to understand ukuthi uSamson wabanjwa yinto ethi sibabe. Now I always ask my wife ukuthi, dude, I remember singakashadi. Singakashadi, we used to call each other like sifana khona doctor ama-minutes ango-12 amahala Vodacom ayaphela ngo-6 uzubona usathane udlala kanjani ngabantu sibonke asilele. Now kuyothi uma kusa kufana ngabe siyavuka siyalala. Now uyembuze kuye ngithi yazi I don't recall a day ukuthi njalo sasikhuluma every day from 12 to 6 sasixoxa ngani. But all I know ukuthi those calls sonke sasenza show ukuthi we look forward ngoba sizobe sixoxa othandiweyo nothandayo. Now sizospend isikhathi size sithi ama-minutes asephele aze adla i-airtime bese siyalala. Abona khona umculo lo maskandi uzobona uthando lunjani. Lezi ngamaskandi lezo kuthiwa amaqaba amabhendi lezi zangakithi zinengoma zothando nazo. Now you can imagine nomaskandi uma ekwazi ikoza ngothando khona ingoma edumile ezinsuku ecula uJobo ethi mina sendiqumile. Yabona ubona mshosisi abashe izinto ezifunde ezikhona zamamathi ziyayi leyo ngoma mayidlala kuphela isingisi zilalele umusic ngoba ikhuluma nemizwa yomuntu osothandweni. Na uthando ke la babindoda kaNkulunkulu into enamandla ekulala ngomhlaphe ingaphethe sikhali kodwa uthando mafika ayibamba nomnqisi. Engabona uthando lunje khona abantu kuthiwa zinkabi laba bathembela nje ukuthi hambosha ikhaya. Yazi inkabi zihlezi ibaleke ziyesatshwa. Inkabi maye yabheka ukuthi hayi ngazobe kungabuki wena ngoba awufune kufa. Yonke indawo lapho nenkabi khona abantu babayibona basaba ukufa but vele fika encane ingane ena 18 years ibambi inkabi kuphela ubunkabi ngoba ibanjwe isilwane ibanjwe yuthando. Samson being a man of God faith othandweni and uthando luhle ukuthi lunemgodi eminingi yobubi. Bible Samson ukhuliswe ekhaya umama nobaba banabo abantwana kufika ingelosi. You can imagine kufike ingelosi kuzozala uSamson but uSamson uzohlola umuntu ongazalwa ngiyalezi lingelosi. Na kufika ingelosi izothi lalela lo mntwana omthwele angadli lutho angagundi lekhanda ngoba uye ozoba isolution kule nkinga yamaFristani. I love God yazi uThixo umeletha isolution kwesinye isikhathi uyadileya noma sisafarisha manje alethi into ezobandala kusasa sewuhlupheke manje. That is why makholwa umthandazo akusona isikhali sokuphula ingalo kaThixo but umthandazo wokuthi Nkosi noma kushisa but ngizathembe wena. Ngakho mengaphenduli we don't give up but we press on. Yazi thina makholwa ave simhlupha uNkulunkulu uma sithandaza we expect uNkulunkulu to act. Sithatha inkinga zikaNkulunkulu size inkinga zethu. Yazi uNkulunkulu wabamema abafundi bakhe bathi asingene emkhumbini bengazange befuna ukungena emkhumbini. Mabefika emkhumbini sangena amanzi ngale nkathi babiza uJesu akasho ukuthi amanzi awezungena.
mase kunamanzi baxaba zinkinga zasemkhumbini ababizwe ngoJesu bazama ukuzitakula bona entweni abangahlangene nazo. Yazi my wife drives every day, every morning. Uyasuka endlini ayesibhedlela njalo ekuseni. It's about a day she drives about 130 something k's. Now kunama toll gates awadlula endleleni. Umeke wathi angimhambise emsebenzini. Ngithi ngiyangena emotweni yakhe. Ngifice nelanga. Angihlangani nelanga mina. Because akuzona inkinga zami. Inkinga zasemsebenzini wakhe. Mina ngihlangana nelambu masamba indaba zakwambathi. Uma emsebenzini Department of Health nazi inkinga zakho. Ngingena emontweni esihlalweni ngithi upetrol awukho. Athi nathi ngingena egarage mbuzi iyagcwala noma igcwala athi iyagcwala. Ngithi igcwalise empana bayigcwalise. Masifika kwi-toll gate angikhokhi khiphisana. Ngoba inkinga zakwa Department of Health mina ngisebenza kwa 7 days. Hayi kwahle. Awulazi usobanga ngilethe ngaba. Inkinga yethu thina makhono sifuna ukusolve izinto esingahlangene nazo. Mina ngikhona ukuba nenkinga uma sengibhekile lambili. That's my problem. Uma ngabuza ukuthi we come away for the weekend silala. That's my problem. Uma siyovakashake. That's my problem. Kodwa as long as kusawumsebenzi wakhe une-budget yabahead angiqashe kwahead. Asiyele ukuthatha inkinga zakwezinye indawo sizenze inkinga zethu. Na uma uSamson esezenza ithi iBhayibheli iphutha elivele kokuqala waqala washada. Angifuni ukungena ngoba mhlawumbe ngahle kulimala abaningi. Waqala washada wrong. Washada ushade wrong. Ayethe nje ngokushada wrong. Yena ukuthi ushadile mina nizwe ukuthi abantu abathanda sijesa kabuye kakhulu bana abashadile. Laba bangakashadi ebuye yebo. Usafuna laba bashadile. Bathi because they know ukuthi once washada sekukufa and abafuna ukufa bafuna kuye uJesu. Now uSamson washada wrong. Tese shadile ithi iBhayibheli wathi bebuye wabona unkosikazi wakhe sekunkosikazi ka best man wakhe. Washisa amasimu, you know the story, but after disappointment, ithi iBhayibheli wabe sehlela eGaza. Now, mawufunda uJoshua chapter 11 verse 22. Ithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu ekhuluma noJoshua, wakulalela Joshua, thani manifike ezweni lesethembisi, nibulale zonke izizwe, ningashiyi lutho. But uJoshua wathi umebheka isizwe saseGaza, isizwe sama-Ashdodi, wathi umeyibuka, wathi lezi aziyona inkinga. Kanti akazi noma singenamasoda sikhulisa amantombazana ayingozi. Now, there will be no 1 Samuel chapter 17 because uGoliath uzalwe eGathi. If uJoshua wambulala isizwe samaGathi, ngabe ibandla likaThixo alikaze libesehlanu for 40 days and 40 nights. Bazali, khona ama-mistake enizowenza manje. Nina amalizathi awe ningawafuni, but abantwana benu seningasekho bazosafarisha because of your mistakes. Now uJoshua made a mistake. Ibandla lasafarisha for 40 days and 40 nights. Now here's a young man. Ithi iBhayibheli yehlele eGaza. Yabona wesifazane. Angazi-ke abantu baye bengalifuni leli gama mawulisho ngesizulu. Bafuna ukulisho ngesingisi. So he saw a prostitute. Because if ulisho ngesizulu kuba ngathi uyathuka. But the fact of the matter iBhayibheli libeke kanjani. Ithi wathi umehle eGaza wabona lo wesifazane ongaziphethe kahle. Lapha sikulungise lokho. Uyadayisa yena. Ngoba bakhona abangayiphethe kahle ukuthi abadayisi. Now asikwazi ukuma ekutheni ongayiphethe kahle ngoba khona nabenza lezi zinto zongayiphatha ukuthi bona abakayo emgwaqeni. Lo wayesedlulele esemgwaqeni. IBhayibheli wambona uSamson. Now you can imagine a man of God into wakhuluma ingelosi esizozalwa ibona wesifazane odayisayo. Ithi iBhayibheli wathi uSamson yathela
walahlela ubungcwele because ubungcwele bamakholwa kwesinye isikhathi ubungcwele bezimo. Ukumuza umuntu bethi mina ngiphuza ukuthi abangani bami abaphuzayo. Now the question is, why uma ungaphuzi uzube ne-excuse ukuthi into egcina isukwenza uphuze yingoba abangani bakho bayaphuza? Why ubungcwele bakho buzocompromiswa abanye abantu? Ngoba uma ungcwele noma isimo singavumi ukuthi ibangcwele. Yazi ngiyayithanda iy'moto lezi ey'gijimayo ukuthi anginayo imali yazi, but lezi imoto ey'gijimayo ngiyazithanda. Khona le imoto i-BMW. i-BMW, it's a wrong car. It's a awudingi ungene phakathi. Ngibona ungaphandle ku-wrong. Now sike saba nayo ke lapha endlini. Sahamba-ke ngayo. You know, I had to reach a point where engithi khona if kwenzeka ngigibeza umuntu ngimnikeza indeni, especially owesifazane okwi-age yami, I must disclaim my status before aze achaneke. Ngiqale kuqala ngisho lalela mntaka mina ngisindisiwe mina ngumfundisi webandla labasebenzi eKhabeni. Ngiyakholwa ngoba ngenzani ngizama ukuziprotecta mina ngoba kuthiwa uma uke wangena kwi-BM awusashela umfana oshela ngale-BM isishimane kuthiwa awusheli ngiyaqala ukuthi ungenile uvele uvule isunroof ishone le bese uthi bambe iwebhisi soba siyahamba manje ayibamba iqiniphela sawuqedile. Abantu-ke bahlulwa yinto eyodwa yokuthi uma sesikholwa but akukho ukuthi uthi uhambe abantu siyakholwa ngokuthi kanti bazokwazi ukubona akukho zibiyele nenkulumo yakho ayithi ngiyakholwa ngoba we cannot lie sithi uma usukholwa constance ngasebenzi. No, yonke into iyasebenza and once wakholwa usebenza kakhulu ngoba usathane ufuna ukukulinga ngayo. Masukholwa make sure ukuthi noma bengena emotweni vele udlala ingoma ekhonzayo shumayeza kodwa ingoma icula encandweni ethi uNkulunkulu uyalala noma isimo singavumi noma ehlezi la usithi isimo singavumi dlala encandweni uthi uyalalelwa azabona usho kuye isimo singavumi bakuzolalelwa ngokukholwa fanele siphile bese siyakhuluma. But the problem Samson kwakuyilo owazi ukuthi ngikholwa mangisekhaya mangingekho ekhaya I can do as I want. Yingakho angena kwesifazane odayisayo ngoba if uSamson wathi umefa kwesifazane wathi yendalela wentombazane kwathi ngizozala mina kwehla ingelosi yakhuluma nomama. Believe me, wesifazane la webhuti ngihamba nemali yakho angifunele ukuthi nje ngihlanisa nawe. But inkinga kaSamson wathemba amandla akhe wakhohlwa ukuthi yena uthenjiselwe uzokhulula isizwe sikaNkulunkulu. Sikhula wanongoma khona ubhuti owafunda phesheya. Yabona abanongoma ukuthi ufunde phesheya and mina ngiqede umatric ngo-2003. Should lo muntu ufunde ngekhathi zobandlululo phesheya because asemfica semdala ufunde phesheya une-masters. Let me tell you the truth, akaze asebenze nakanye after kuya phesheya. Hayi ukuthi ngoba akasebenzi ngoba akawutholi. The day ebuya phesheya elena waqala ukuhlala. Isingisi wema asikhulumayo ukhuluma into wena oyikhokhela ama-thousands esikoleni yena esibikhuluma emgwaqeni akazange nakanye wazwashona umsebenzi. Now here's the thing, ukuthi wena uyevasithi wafunda waqeda wathola i-degree masune-degree sewukhona uNkulunkulu sewucabanga ukuthi amandla akho lo Thixo uphi ingqondo usangayithatha ukuthi uhlale namaphepha achaza izikho nazo bathi ungakazi ubele emsebenzini. Naw siyadinga abazalwane ukuthi masuthi xa sibusisile usuhamba usebenzisa amandla kaNkulunkulu ezindaweni ezirong. uSamsoni wacabanga ukuthi ubuhle bakhe nokubukeka kwakhe. uSamsoni kwakuyindoda yondlekile. Wena ngoba ejimini ufuna inkonyana akazayi nasejimini yena six-pack was natural wakhe. Kwakuyindoda esukile egadeni eqatha othi uyibuka usisi khona ngoma
The boy is mine, the boy is mine. Yabona uSamson. Wayethi umedlula onke abantu azacula the boy is mine, the boy is mine. Edlule. Engashomo nje nendlela achazwa ngayo, indlela ayakheke ngayo. Wabuka uSamson ubuhle bakhe wabusebenzisela ize. Ukuthi kubenefithe. Kuthi bayiphela. Wasifomlo sisi angena kuye wathenga. Thiyo mase sukile kuyena. Wehlala phansi eSoroki. Bahlala neNkuzimalanga. Udelayo. Wena udelayo. Ufuna ukutshalela lobhuti bala enkonzweni. Yabo lezi emafuna ukushaya. Lezi ehlezi zinentombi kodwa unyaka nonyaka. I sometimes fail to understand lamantombazana asenkonzweni avuma ukudatwa for 3 years. Umuntu azakubiyela ukuthi intombi kabani kungabi nobe ufuna ukukushada angakushadela ukuthi for 3 years bekuyintombi kabani emva kwalokho akulahle la amusho umuntu anginazo ngiyayidlulela ngoba isipho esikhona everywhere ungaziphathela abamthunywana ukufundisa angazi umuntu but I'm saying ukuthi yazi uyoyenza lento uzohlangana nodela lawa yabo the day uhlangana nabawiligi yakho yabo lezi khona amantombazane akuse-restaurant khona i-restaurant esegoli yakhona igama layo ngangaphuza ukusisi wami ngingakashayi wathi lalela ngoba ngiyakwazi ukuthanda izinto ma wenzeka ufike egoli uhamba nomuntu bese ufuna kuyiphi i-restaurant ungayi ngithi mina yini uthi ungakadli usaphuza amanzi nojuice ibhili isuke isiko-700 ungakadli lutho now usethile lalela iy'ngane zasegoli zila wathi siyabusa kule restaurant suke ziyazi zizodlela ukuthi siqaqe impatha yaseNatal by the time kufika ibhili uyokusuka umuntu uhlale phansi wakuthi nansi ilisko labona ngoba usathona laba abathi ngisenamndlo se-KFC I pray to God akusekuleze yabona abantu ungazi kushona ukudla laba abancane kodwa abantu uzubabazi I pray to God akusekubo badle ukufika ibhili khona abantu akade bengabodla iy'ngane zabantu bengabodla abazali babo your mother akazi waba se-restaurant bani iy'ngane zakweminye imizwe uyabashintsha uswazi nokudla kwala ukuthi akuthanda kwala uthando kwakephi kini abazi ngishenandosi one day you're going to meet your delight. And the day hlangana nawe uzokusolve. And one yabonke wahlala kudela nesandle ukusolve ube yilist. Ukuze umuntu esaphila engakafi wayengeve bamkhombe kwi-past kodwa usakhona manje yabo mhla wahlangana nabo bazokusotha you will remember ukuthi kwakuthiweni ekhaya mhlawumbe kobe sekulate. Udelala, here's the thing about udelala kuza amakhosi awu-5 kuwe umuntu wesifazane athi kunendoda esihlula singamakhosi awu-5 namabutho 8 but kuwe delala sibona i-potential lo muntu ohlula amadoda yazi amabutho kwakulede kuthiwa kuyohlasa kuthiwa kuthiwa uSamson asifuna ukufathini ngoba babemazi but lamakhosi azo-admitha athi kunomuntu wesifazane oyedwa esimazi who can defeat this man. I want to suggest and say that's my best father. You are so powerful. I wish you can realize that with how powerful you are. Let me say this. Condom is taken as a decision. Must shut this. Shut this abantu ababili sithi kowesifazane sekuyinhloko yakho ke le. Sisho lo wesilisa. Lo wabalela kwa standard 7 lo une degree sithi lalela ke wena inhloko yakho manje nansi lo without offending anyone, let me say this. Ngikusho ngomoya kahle ngifuna ngizama ukuchaza ukuthi mina ngwasemakhaya akurealize ukuthi yazi impilo is not about ukudazingana. Ngine degree with theology. Nazi iBhayibheli. Yeah. Okunye nokunye nganza wethu angikwazi. I'm being honest, angikwazi.
and angifuni nokuzama ukuprove ukuthi ngiyakwazi. My wife, she has a degree. She's a doctor by profession. Abantu makufika endlini, I have to admit, khona izinto ukuthi uma kukhulunywa kuzo nithi buzani kwesikhathi. Angifuni ukuthi ngihambe ngilokhu ngishona le buzani nami. Uzontshela uyowazi. Khona izinto okumele nje nendoda ngivume ngeke ngiluze lutho. She knows. Even makuthiwa kunabangani bethu abezendlini. Khona umdlalo kuthiwa u-30 seconds nguzonda ngenhliziyo yami yonke ngoba expose ukuthi awazi kangakanani. Now she knows makuzofika abantu ama-couples abantu sizodlala u-30 seconds, she'll sit me down kathalake baba kuzodlala u-30 seconds, bazobuza imibuzo ethi wena myeni wami phendula uthi okusiza mina ukuthi uma sebefika abazi ngifundiswe unkosikazi. Now I don't lose anything by accepting ukuthi being a man, it doesn't mean I know it all. But sometimes being a man is to admit to your wife ukuthi nkosikazi masikhulunywa nge-physics angaze ngilibeke nakulelo class iavuki lutho makuza kwi-maths ngenza i-commercial maths makuza kwi-maths angazi lutho. Lalela, should it happen kufika abantu la bebuza umbuzo obona ukuthi khona usezobheda phendula qala. I don't lose a cent but I maintain my dignity. Bazalwane bantu besifazane kunezinto uThixo azifake inkinga yenu nizibukele phansi. Yazi abafundisi niyazi ukuthi nibuye kube kuthiwa neyibuyisa ngisho mangabuya ngisho ukuthi ibonus alikho kini. Nabona kunyaka kusole ngekho ngabe bonus so kusho ukuthi ayikho inyanga ozokufika endlini unemali eningi khona engajwayelekile. Bese uhlala umuntu wesifazane ohola eningi every day. Nabona kuyindoda wazi ukuthi ukuba indoda uhlezi lento okuningi uzobulawa i-heart attack noma uzobanjwa ushukela before time ngoba uzohlezi ucabanga ukuthi ngabe ngoba elele nje ucabanga should uyakho ukuthi ngaze ngayisaka le ndoda engakwazi. No, you need to work on yourself. Admit kuwe uthi inkosi uyazi ungibizele kulo msebenzi konke nakho kuswa kulo msebenzi but makukhona okunye enginakho is because of this woman. Now which simply means Nkosi khona engakwazi ukwenza njengendoda but wesifazane okwazi ukwenza ahambe ibanga elide ukuze mina ngikwazi ukuba at peace. Is to sit down with myself. Ngizothi Nkosi u-invest okuningi la kuno-investigator. Allow me not to die ngibulawa yi-ego yokuthi ngiyindoda. You'll die young. And kulezi insuku uhulumeni upromote abantu besifazane emsebenzini ukhathela amadoda ukuthi awasebenzi. Umuntu wesifazane uzokuyinkosi azokungena ilanga eyi-manager. And you will die. Uzocabanga ukuthi usazothola ikhaya allowance, usazothola i-housing allowance, usazothenga imoto engaka, usazohola kangaka. Ungalali ubusuku bonke uzama ukubamba amathenda angasebenzi ngoba ufuna ukubhitha. Now you want to beat umuntu okwi-team yakho ngoba ufuna ukumaintain ukuthi uyindoda. No, sit down with yourself as a man and admit ukuthi inkosi khona kwazi ukwenza kangcono kunami. Mahlane ingozi emgwaqeni nganza kwethu angizwani negazi ngilisaba ngenhliziyo yami yonke. Makuhlane ingozi emgwaqeni isiphihli sengozi she will say stop the car. I have to go out and assist. Angithi mina uzohamba mina njengendoda landela ngemuva. Uyamthendalela. Hamba uyo-assista uzongifika la ungibize makukhona ofayo ukuze ngizothi inkosi yamukela umphefumulo wakhe. Lokho kumele ngakwenza ngoba fanele ngazi ukuthi angikwazi ukwenza konke. I cannot. Now babefika ke lamakhosi. This is what I like about these kings. Babefika ba-admit ukuthi Delilah, we are more powerful than us. Ukuthi wena ubungakarealize ukuthi how powerful you are. Iwena ozonqoba uSamson lo seqeda abantu. But senzele nje sizokukhokhela. Kunezinto
izwe elifuna ukukhokhelela zona kwathi umhlezi phezu kwazo ubamba into ethi ube yini umuntu wesifazane emphakathini. Lamakhosi athi sokunikeza iy'nkulungwane zey'nkulungwane ayabala amagolide namasiliva zokuletha wona funa into eyodwa nje kudelana uze ukuthi amandla akhe aphi. Yazi mina-ke ngithi anguphendula umbuzo kabili endlini. Abamfundisi wami unkosikazi umeke wabuza ukuthi ubuye phezolo baba, ngathi bengikwamashu ngine-church board. Wathi iqale ngoba, ngathi iqale ngo-6 yaphela ngoba ngo-9. Okay, nakho ukudla kwakho yidla ngidle sambe siyolala ngiqedile. Umeke kusasa waphinde wabuya wathi konje izolo uthe ubeke angizawuphendula ngoba kuyingozi ukuphendula into oke wayibuzwa wayiphendula kala ngoba wazi ukuthi ukhushwekile. And believe me you, abantu besifazane they are good ekubuzeni imibuzo. Bakwazi ukubuza babone ukuthi sekukhona into osuyishintshile entweni oyishizolo. I always sekumebuza ngithi nkosikazi lekho enkushizolo ngathi kahle kuthi wena ukhohlwa kusanje ngoba ushilo akukashintshi lutho ukuze nibe safe. Now uSamson waba ile ndoda eyahluleka ukumaka uDelila elokhe ebuza into eyodwa kwazi kwabathathu uthi uDelila Samson aphi amandla akho. And uSamson to prove that he was not a Christian amandla akhe ayengekho inweleni. uSamson kwakumele ngagundi inwele as a sign yokuthi umnaziri kaThixo hayi ngoba amandla aseyinweleni. Kwakumele umebuzwa ukuthi amandla athi uSamson Delila namhlanje ngizokutshela imfihlo amandla ami akuThixo osezulwini uye ungipha amandla ngoba let me tell you wayezobuyisela i-answer yinkinga uDelila wayezothi emakhosi ushisa imali uthe amandla asezulwini and uthi uDavide uNkulunkulu esimkhonzayo uthi izulu isihlalo sakhe athi inyawo zakhe sisenabele nje umhlaba la onabe khona. Wayezothi umethi uNkulunkulu babezohluleka ukuthi konje sizofinyela kanjani. Bamazi kahleke amaFilistiyani bake bathatha umphongolo wakhe bawuse Ashdodi bavuka ubhalelele phansi enqumeka inyawo. Wayezothi uma ethi uThixo osezulwini babezothi kunembuzi. But uSamson lenkonzo yethu nezivakashela lenkonzo yethu khona abantu abacabanga ukuthi ukuphila kwabo kuvele ekutheni bangama-vegetarians and vegans. And I'm not fighting with this gym, I'm also vegetarian, I'm not fighting with that. But you want to stand in front of everyone and preach as if evangeli nokusindiswa kulele kwi-drumstick. No. The fact that we are still alive today is because kunoThixo ezulwini okupha amandla kodwa ke besethi phela ke nawo musukudla noma kanjani. But you cannot stand every time ubuzwa ukhuluma ngento as if yonke lethi iphuma edleni. No. My ukhokho amazithiwa yini that ukhokho wami ushone ena 116 117 ushone sengiseHelderberg ngazalwa ngo82 ethi kanti ngifanele. Ngiqala ukuvula amehlo ukhokho bebuza ukuthi kanti ngifanele ngaze washona ngo2006. Let me tell you yayibheka isinembu liyashambisa. Sorry. Wayibheka isinembu. Jwayele ukuthi masikhuluma ngabo lekene ngelasekhaya masibalekele ukuthi hayi nayo ukishambisi yani sibabiza kanjalo. Wayebheka isinembu wayephuza. Edla noma yini wayengayidli ngulube kuphela. Ushone at 116. Elinye iqiniso lithi ungaphila noma udla noma kanjani. Ningangizwa baba. Ngifuna ukuthi singami edleni kuphela size sikhona ukuthi kunoNkulunkulu ngaphezulu kokudla. Ngoba khona abantu abazalwe bedla wrong baze bafe bena 100 years bedla wrong.
So asingaqhakambisi lokho kodwa size sikholwe ukuthi kunoThixo sipha amandla nokuyena osiphilisayo. iBhayibheli wathi uma the day bembuzile ukuthi apha manje iBhayibheli wathi aseyinweleni. iBhayibheli wazi uSamson ngalelo langa udala ukuthi ungitshela iqiniso lonke. That's imfula sibaba. Yazi umuntu wesifazane ngendlela aphiwe ngayo. Phiwe. They can tell when you are telling a lie. Nokuthi ngamanga. Ususho waqeda namanga ba. Akade ngizokuyeka. That day Thudelala wezwe inhlizweni uthi ngitshele lonke iqiniso. Yabona uSamson wayebizwe uSamson eseqeda ukusho iBhayibheli wambiza wathi akazolala emathangeni akhe. I think wamthelekisa. Mina igama lami ngukhulekani. The moment uma ngeke lapha endlini ngezwa unkosikazi ethi wekhulekani. So kungemnandi ebhuti. So ngazi ukuthi wathi wekhulekani akumnandanga. Ngiyaqala ngibuza ukuthi konje ngenzeni. Yini but umethe khuleki. You know umethe khuleki. Ngiyazi ukuthi ya kumnandi ke manje. But uSamson wayebiza uDela I believe ukuthi wambiza wathi Sam come here darling. Weza uSam walala kuthi iBhayibheli ngendlela alala ngayo akezwanga noma sebemguni hayi ukuthi akawuzwanga umshini uhamba yingoba uSamson wayesefile before afe. Bathi mabemqedwe kumgunda iBhayibheli wabe sethu uDela Samson ulala uSam Samson vuka nanga amaFilisti aphezulu kwakho iBhayibheli waphakama wathi njengasemhleni lizovuka ngisithintithe. Bese le verse ebuhlungu ithi akazana ngalelo la ukuthi umoya kaNkulunkulu wawumukile kuyena. There will come a day la konke kodwa ukwenza uphumelele lapho lovuka khona uJesu uzophumelela ngalelo la kanti awusophinde uphumelele. iBhayibheli angena amakhosi. Yazi amakhosi amaFilistiyane understand ukuthi no Samson ngesinqumi izandla. Busibulala ngezandla impela but inkinga akuzona izandla. Amkhipha amehlo athi inkinga yakho amehlo. Ngoba ifamehlo lakho awambonanga uDela ngaba ukukhula. Sizokusiza ke Samson. Sizokhipha ukulethela. Bawakhipha amehlo base bemgquba bamusa nje for the first time a man of God egqutshwa njengesiposhwa engenamehlo. Ithi iBhayibheli wathi umegqutshwa wangena etilongweni waboshwa. Na ngiyayithanda iBhayibheli umibhalo. Ithi one day uSamson came back to his senses. Hayi ukuthi ngoba kwahlumile no uSamson wayenza one thing umekhuleka ethi oh Lord remember me. Ithi iBhayibheli uSamson waphola la khona athi the fact that I'm here angoba ngikundwe inwele kodwa ngilapha ngoba ngixabene nezulu temekhuleka esejele emaFilistine lathula izulu lathi xaba kwezona uNkulunkulu ethi izinto engajwayelekile khona into okhuleka eFilistine elubiza igama likaNkulunkulu ophilayo noNkulunkulu ophezukonke la ngabuza izulu uthi uqhamukaphi la connecta same time lithi abasiconnecta wathi uNkulunkulu sengifikile ukhala ngani ndodana yami wathi uSamson ngenxa yamehlo ami baba nangesizwe sakhe esingcwele. Ithi iBhayibheli same time amaFilistine they were busy organizing idili lawo lokugcina. Yazi uma ungakholwa ucelebrate usuku ozofa ngalo. Engayithanda iBhayibheli ithi abangaphandle babalekela ngaphakathi. Yabona lezi zasengaphandle zacabanga ukuthi sekukhishwa ingoma yonyaka. Ingoma ezohlukanisa unyaka into yakazizwakala. But as we cannot miss it out. Zasola kusafe khona, zala kungekho safe khona. Ithi iBhayibheli as uSamson emini wabamba umfana wathi to this young man, lead me to the pillars of the temple. Now as umfana emhall that day, I don't think uSamson wayesacabangana nomfana ecabangana nabantu kodwa wayesehlabelela ingoma. Ngiyaphambili ngesibindi. Now as ithi iBhayibheli uma efika eyinsikeni eyibamba akamanga phezulu kweyinsika ejwayelekile uma eyibamba kuye enhlizweni yakhe wacabanga isiphambano. It's my own personal conviction wathi uma ibamba insika indlu emingazo wezwa amandla asesiphambanweni akwazi ukusindisa umuntu amshintshe abe usidwala esingcono. Wathi uma ibamba insika ithi iBhayibheli wakhuleka kokugcina uthandaza kokugcina. Ithi iBhayibheli indlu yonke
yawa yacinya bonke bese kuba noline othi ababulala that day baba baningi kunababulala esaphila. Why so? Ngoba esaphila wayengekho connected to Christ, wayenamandla okubulala kuphela, kodwa efa wafa esephendukile umefa eFilistine. Kanti uPaul Paul uzobhala incwadi yabaseHebrew chapter 11 athi if bengingabalisa ngamaqhawokholo bengingaphelwa isikhathi aze athi ngabe ngilambisa nangoSamson, which simply means uma efa kodwa igama lakhe lalotshwa. Masumbulekhaya, because one day you are going to come back home. Uzobuyizela wena noma uzobuya ngebhokisi. Bazothini abathele ngemuva mhlaba ekhuluma ngawe? Ke bancaba omunye ubaba kubhala incwadi unkosikazi wakhe. Angilezi insuku umushonelwe usuvela ubhala incwadi nje umchaza umuntu bakufundele kumnandi khona. Chaza ukuthi angazi wena bokuchaza bethini kodwa kuyachaza. Ubhala incwadi lo mama encwadini sahlangana at age of 15. Lo baba ushona seberetire. Uthi lo mama selokhu ngamshada. Lo baba akakhonzi. Umama ukhonzayo. Selokhu ngamshada. Akaze nakanye wangiphakamisela isandla. Akaze nakanye wangithethisa ngaze ngazizwa ngingeke umuntu. Kuthi besixabana lokuxabana konke njengabantu. But into engiyazi ngomyeni wami ubengithanda deep down enhlizweni yakhe. Uthi ngiyabonga umyeni wami ngokungikhombisa uthando ngingelutho. Sajika sonke endlini sabuka njengamadoda ashadile. Sabuza lo mbuzo wodwa. Uthi Nkosi ngabe lo wami incwadi yakhe iyokuthi mhlatheni ngasefa ngoba one day incwadi yakho izofuna noma ngangafundelwa abantu but your wife umehlezi phansi ikhona incwadi anayo ngawe ayoyifuna masibuyele ekhaya lizobe lithini ibala le story osibhalayo. But uSamson ubuyele ekhaya wehle phini wabuya ngebhokisi. But praise be to God, noma ubuya ngebhokisi but izulu limkhumbulile. Athi uNkulunkulu ngasisiza lasikhona indawo ezahlukene noma singangabonani but singalahlekelwa yithemba lokuza kaJesu. Sihlale